Usukhona emoyeni. Sengikhona mntaka baba. Ya mfowethu. Kuyaphileka. Sikhona mfowethu kunjani? Hayi siyaphila ngala kwethu. Okay. Ithi ke sikhulume nabantu ke kufuna bezozithi sikhuluma ngobani. Nganza ukuthi sanibingelela. Mina igama lami nguSibusiso ngawasithole uDokwa phansi le endaweni zasemkhanya kude emdletsheni. Isigodi kwaQubukane. Isigodi Mpanzakazi mhlathi kwaQubukane ngaphansi kwahlabisa le5. Le i-channel yakho mbukela lapha ekhaya iMashiya Spotlight TV #uhlelo sikubeka ebalazeni la khona sizokubizela khona nje amaciko onke ongafisa umculo kamaskandi ukuthi sizokhuluma nawo wazi kabanzi ngawo. Kanti ke la emoyeni uphethe insizwa edlala ushuni weqhawe selalala umtshengiseni mfowagcwensa igama lakhe uStyle Mfowakhanyile phansi enkandla emathatha emnyama enhle ngokuyiholela futhi ake sibingelele samukele ababukeli emakhaya. Uyayibona induda abafana we. Asiyeke kanjalo mntaka baba. Mntaka baba ngiyabingelela kakhulu mfowethu, ngibingelela bonke abalaleli bonke ngendawo ngokwehlukahlukana mntaka baba. Ngibingelela nje insizwa edabuka phansi le nkandla mfowethu Mfowakhanyile. Ngithi mfowethu angibuyile ngigalelekile ngimi impilo kaMpakanje mntaka baba ngiyabingelela.